Ngicela ngiqeshini ngaphambi kokuthi ngenze inkondlo. Inkondlo yami is about umuntu. So ngizobuza ukuthi uyini umuntu. Amen. Ihubo lami nami sengizolihube lami ihubo lika Davide loba amahubo sanibonani. Igama me good gift ngisiphe esihle esisuka ezulwini imina lo imbongi yasekhaya abafundi sanibonani. Jehova ungumelusi wami uyisihawu sami hawo uyilanga lami liphuma mhla licisha ngaphelelwa umphefumulo. Into engifisa ukuyisho umdali wezulu ngiyabonga ngokungibumba ngezakhe izandla kuyacaca ngibumbanga ngezandla zezo. Namhlanje sengikwazi ukuloba amakhono ingenxa yothando lwakho ngangifundisa lona. Uyini umuntu? Sengihamba ibanga elide ngibuza ukuthi uyini umuntu bathi umuntu onekhanda elilodwa umuntu unezandla ezimbili nenyawo ezimbili. Kuyacaca bamazi umuntu. Sengike ngahlangana nomuntu ohamba ngenduku enganali inyawo kodwa umuntu. Sengike ngahlangana nomuntu ongenazi izandla kodwa umuntu. Kuyacaca bamazi umuntu. Munye kuphela umuntu owazi umuntu kanti ke uNkulunkulu wasezulwini. Umuthi wena uyangaza ungazi asazani. Uma ngathi ubala ikhanda lami ukubinwele zami zingakha ngeke ukwazi nokuyichaza. Into engifisa ukuyisho kuwe ukuthi wena ungazi mina ngiyakwazi mhlamba asazani. Uthando likaNkulunkulu luhle kimi. Into engifisa ukuyisho ukuthi mhla ngilala ngicela ulale nami. Inkanyezi yami engikhanyisela ebusuku. Langa lami lingiphumele emini. Mangashiya nguwe ngisho nentokozo yami ngaphela. Ubuhle bakho ngukufanisa nezinkanyezi ziphuma nje zibalala. Kanti ke wena ukhanyisa kakhulu kunezinkanyezi ngokuba wena ukukhazimula kwakho kungenza ngiguqe ngingafuni. Intando yakho iphezulu kwamahlombe ami. Mangalinganisa ubukhulu bakho nobami abulingani ngokube bakho ibona obuhle kakhulu kunazo zonke izizwe. Into engifisa ukuyisho ngizothi isithando semphefumulo wami. Ngifuna ukuthi ube isithunzi sami njalo. Uma ngihamba ungilandele ngingangimemanga njalo uma kuphuma ilanga ngifisa ukuthi unginamathele. Uma ngibaleka uhlezi unami kanti ke sinye ke into engifisa ukuthi uyenze phezulu kwenhliziyo yami. Ukungithanda bese nawe ngikuthande ngaphandle kokungithanda mina ngingayingento yalutho. Into engifisa ukuyisho zimbili izinto engifisa ukuzisho. Ngangihlele ekameleni ngikhala ngizibuza ukuthi kungani ngithathele isinqumo sokudela konke. Ngithi ngilalelisise kahle inhliziyo yami kanye nengqondo yami izona ziqu nje ezimbili ezingenza ukuthi ngiqabangise uDodo. Ngokuba inhliziyo iyakwazi ukubamba okuhle, iyakwazi ukubamba okubi, ikhohle okuhle kanti ingqondo iyakwazi ukubamba into zezo. Makumele ngifunde iBhayibheli ayikwazi ukubamba. Kanti yini mina ngiloku ngiphila kabuhlungu yabe sengitshela inkosi ukuthi zimbili izinto ezihluphayo. Ngabe sithatha izwi siyafunda azikwazi ukubamba. Kanti ke thina sisibangela izitha sithi sinezitha kanti izona izitha. Lezicu ezimbili zidlala ngathi njalo uyaqabanga inhliziyo iyakwazi ukuthatha okubi yeke okuhle. Kanti ke mina ngikhulekela inhliziyo yami mayingafana nezinye inhliziyo mayingayeki okuhle besithatha okubi. Kanti ke inhliziyo yami isona sinqumo bengisifuna noma ngathi uyangibhedela kodwa mina ngizokhetha uNkulunkulu.